Hey, ezweni zakhile. Ngiyanibingelela emakhaya kuphi nakuphi lana khona. Nibingelela umduduzo ngokwamkhonazi sivela kunhlangano yethuleleni organization. Ngibona ngithwele nokudangala nje. Ngiyacabanga nje lento umuntu azoyethula namhlanje. Zona umuntu uyabhekana nezinkinga ziningi ke izinto ezenzeka la ngaphandle ezweni. But ke uma uhleli lapha ekhaya kwakho noma kulelo khona wena uyubheka okuphamba kwamehlo wakho. Not knowing ukuthi kwenzakalani kwelinye ikhona nasengxenyeni zezwe. So nezinto sesitholeke nathi la kathuleleni sesihlangana nenkinga zabantu eziningi ezixakayo nezethusayo nezingakholakali mangabozizwa. Namhlanje sizokwenza udaba la. Lo mfowethu ke wangicela usizo angeke ngimushe isibongo lesi makuthi yena akufuna ukuzisho. Umfowethu washadelwa wamthola umakoti wangena umakoti ekhaya. Umakoti uthe mayesesekhaya engathi kwakhona ukungahlalisani phakathi kwakhe umakoti nomamezala wakhe. Wagcina ke umakoti esezeke impilo ukuthi sibucayi ibanzima. Wagcina ke umakoti ehambile exoshwa uyena umamezala ekhaya. Uthe mangabe semxoshile umakoti umama noma ngithi wahamba umama because but umfuthu uzochaza. Kwase kuba khona amagama umama wakhulumayo kuyena indodana wakhe ukuthi ngoba nangu umakoti akasekho yini noma woza uzolala nami ekamereni okusho ukuthi ke sizozithokozisa ngokwasekamereni. Ya khona kukholakala bafethu yakholakala yabo because izinto ezithusayo lezo yabo ukuthi umzali angakhuluma kanjalo enganeni yakhe. But ke mawuzwa abantu bathi izinto ezikanje ziyenzeka emazweni nakwezinye izindawo khona ezweni la silakhela. But ke izinto uthi mawuqala ukuzizwa zikwethuse futhi kuhlasimule ngisho umzimba negazi. Kodwa kumfethu sizokhuluma naye njengamanje sizomfonela ngoba akekho la ukwenye ama province angaphandle lesifundazweni. Sizokhuluma naye la ocingweni achaze ngalenkinga abhekene nayo nokuthi kuphi afisa simsize ngakho. Yabo khona nje akukholakali bafethu into engakholakali. Kodwa ngoba nangu useyivelile uyayikhuluma ucela futhi ukulekelelwa akukho kokunye. Xa nisilaleliseke bafethu nani mhlambe nizolela ni comment ukuthi inkinga enje kuthiwani. Baba ninjani? Sikhona mfethu ukhuluma nomduduzo ngamkhwanazi angazi bafo noma igama uzothanda ukuliveza imiyalo elifihla. Ngicela ukusebenzisa isibongo kuphela. Okay isibongo bani mfethu? Umkhwanazi. Hawu shembe. Ngikwalenkosi. Hawu shamasi. Hawu shamasi. Yebo ke. Hey. Ay. Kwenze njani ke somkhele? Cha lapha ebhuti nginenkinga nyana la eserious kumina. Mhlawumbe omunye ngangaba serious. Lana ngashada no Sisi Thizeni ngo-2016. Yebo. Mangiqeda ukushada naye akwangaba bikho ukuzwana phakathi kwakhe nomama. Okay. Maqala ingxabano ngazama ukuyisolva ngokuthi ngithi lo mama kithi akaphuma ibhodwe lakhe. Umakoti. Umakoti. Yeah. Aphuma ibhodwe lakhe amphakele kodwa umama. Yeah. Wakwenza lokho waphuma ibhodwe lakhe wamphakela umama akangakudla ukudla. Wangitshela lo mama mayelanda izitsho uthi hawu mama akudlanga ukudla. Okay. Ayimphinde futhi umphakele. Waphinda acaba ukuthi waphinde kuzoba izikhawu eziwu3 engakudla ukudla. Ngathi ayike yekela. Ingxabano uyaqhubeka. Kubangwani? Ayikho into eserious engathi mina iyabangwa. Okokuqala la ngaqala ukubona khona ukunothisa khona ukuthi umama unenkinga. Waqale lo Sisi bengishade naye umuntu okuclean ngendlela lecakile. Yeah. Ongangokuba
uma ngifika ngakhumula iblue ngalibeka akalifune ewashingini uthatha alifake emanzini alwashe waqala wathi umama hawo lo makoti umosha insini yathi yami inkulumo hawo ikuphi inkinga mama ngoba phela uyawasha uyambona futhi umuntu oyithengayo insipho yini mina anginankinga nalokho ngoba akakwenzayo esivumelene ngakho naye hayi kwasuke kwashindla yakhe umama ekhaya yashaya phela ku-6 room akwangaphuma lutho esethekwini noma samlungisela kwenye indlu ngamfonela abuya phela mama ekhaya ngoba uyashinda wayeqeda inyanga engazange uzobona endlini yakhe ukuthi yini ekhona kwenzakaleni ezi zinto ngekhona wathi angeke yena aze eze ekhaya engenagesi endlini nathi mina ugesi ukhona siyakuthumela wathi cha ufuna okowakhe ngakhuluma nabaka Eskom babuya bezofaka ugesi bathi mabefika befaka ugesi bafuna i-ID ngathi mangibanikeza eyami i-ID bathi hayi egameni lami kuyavela ukuthi nginesigubhu angeke igubhu zibe yi-2 egameni lami eJardineli 1 ngamfonela uma ngamtshela wathi uma angenza indlela yokuthi yena abe nesigubhu ngakhuluma nalo makho ngathi ungakhona yini ukuthi sibhalise isigubhu sikamanga egama lakho wathi hayi ayikho inkinga as long ezoba nogesi efini ngamfonela uma ngamtshela wathi uma into ayifunayo yena ugesi wakhe ngathi okay bawufaka kabaka Eskom ngegama lalo mama sebewufakile wabuya kumama mayebuya umakoti wamnikeza ikhadi nanti ikhadi lakho duku useyabuza kumama kwenzakalani ukuthi ugesi wami ubhaliswe ngegama likamakoti ngamchazela usekhona ngikona khona baba ngamchazela ukuthi angithi mama wena wathi ufuna ugesi ungekho wena la ekhaya ne-ID yakho ngakutshela ukuthi egameni lami sikhona isigubhu esikhona ngasuka lapho-ke engxabano ethi lo mama lona ufuna ukuzodla ifa la ekhaya ngaliphi lakhe akangaphuma negama wagcine kufike la akamxosha khona ekhaya wamxosha wahamba wahlala komunye umuzi khona ngasekhaya mayesemxoshile wabhizi nami-ke ubani umama yebo yena umama waxabana nami imlibe waze wakhipha igama lokuthi ngoba angisenayo umfazi wayengabuyi ngizolala naye embhedeni saxabana mana uthi ngoba usenayo umfazi yenze njani wayengabuyi ngizolala naye embhedeni ukulala okunjani embhedeni mhlawumbe ukulala njengengane yakhe noma ukulala angikwazi ukuthi ikhona indoda enganganami ingazolala ingashindlayo iyolala nomama embhedeni angikwazi ngafonela obaba nomalume bazama ukumfonela into akayiphendula ngayo bona ukuthi abarane bona imizi yabo ngendlela abayirana ngakhona naye bemiyekele irano wakhe ngendlela akawurana ngakhona hayi bangifonela bangithe uyasehlula kwanomunye ubaba omkhulu wamathe ngcono buya ndoda uzohlala ngala eGoli kunokuthi ugcine wenze into engenziwa kumuntu omdala futhi ongumzali wakho nganyuka ngawo njalo u2016 usuyophela ngoba ingane zami zamawele bengihlala nazo ngayikhipha esikoleni ngoNovember ngenxa yokubona ukuthi isimo sibi nganyuka ngamtshela lo mama ngishade ukuthi ngisanyuka-ke ngisaye eGoli ngisawuzama nendawo la sobuya sohlala khona napho manje ukukhipha iy'ngane nawe usubaleka ngoba nakho ukuthi phela ufuneka ekamereni ney'ngane sefuneka ziphuma esikoleni nithuthe esikanye impilo inzima ekhaya iy'ngane ayizalwa yilo mama lo ngishade naye zizalwa omunye ngangikade ngikhulume nawo ukuthi hayi ngicela iy'ngane ngiyohlala nazo ngiyifundise ngasekhaya ngoba nami kahle kahle mina bengathi ngihlala ngala eGoli ngisebenza umama maye empeshela
wathi ucela ngibuye ngize ekhaya sizohlala sonke ngoba benomuzi ekhaya nomuzi eThekwini. Ekhaya kuvaliwe. Ubesebenza phi mama? Ubekade esebenza esikoleni. Oh, uthisha. Ubene office noma bengafundisi kodwa bese ebeka government esikoleni. All right. Usebenze khona more than 20 years. Okay. Hayi mase izinto mase zinxaka. Ngamfonela uma wengane ngamtshela ukuthi impilo iyangihlula la ekhaya. Izinto inzima. Ngiyanyuka nengane ngiyayikhipha esikoleni. Ngakhuluma nothisha bazi esikoleni uthi hayi impilo iyangihlula ekhaya. Nabo futhi ke khona nje omunye umakhelwane wami isimo sami ngathi nje omakhelwane bonke bami babesazi isimo engibhekene naso besazi isimo lo mama emshade naye akabhekane naso ngoba umama akusi umuntu nasemlonyeni othule umuntu nje oyikhulumelayo ukuthi into ihlala kanjani esilongene ekhiphile emlonyeni wakhe kulungile kuyena hayi nganyuka ke nengane ngeza la eGoli lo mama lo ngishade naye ngimshiye khona ekhaya tuku angazi ke mina naye osekusixabanisa yini ngoba saxabana sengila Goli naye sengisenyukile usese Davidton sekuyaxatshwana ke manje hawu nomakoti sicabana nomakoti ke manje sekhompyutha kuyahlukwana wathatha isinyathelo sokuthi ebuyele kubo nami ngaqhubeka ngahlala la Goli manje masehlukene ke naye ngendlela esahlukana ngakhona izinto seziyangishaya naye seziyamshaya uma ethi uzama ukwenza izinto kudingakala isignature yami usebe i-ID yakhe automatically make washada iyashintsha and isishade ushado omubi lona i-civil le ukuthi into yonke into oyenza kufanele ukuthi nepartner yakho i-involve nami laba ngithi ngisebenza ngezingazi esikole ngithi ngifuna imoto kuthiwa kufunakala naye izosayina naye mayefuna izama izinto ngale kufunakala ezosayina manje isimo asikho sihle kwayena lento le isiyamhlukumeza ongangokuba uqala uku-aplayela i-divorce nga-aplayela ngo-2019 until manje ayenzeki is not because amasherifu noma yena uyanqaba imali efunakalayo inkulu kwakuyena mayeya ngale ethe izama kudingakala ukuthi asuke eState aye eBloemfontein imali leyo ayikho kwayena akasebenzi nami kunzima ngike ngadrive ama-taxi ngihola 1,000 rand ngenyanga nakhona ngizoyithola leyo 1,000 rand mawukuthi itaxi layishiya yahamba yabuya manje isimo nje asikho sihle nhlobo. Okay bafo. Yebo. Njengamanje okhala ngakho i-divorce akakhulu. I-divorce kakhulu naso ke lesimo sesalukwazi singizalayo ebhlungu inhliziyo yami ngaso ngoba kumanje sengina 2 years full ngagcina ukuya ekhaya into yenza ukuthi ngingayi akungeneki kunzima phakathi kwami naye Lokungangeneki leli lokuthi uthi woze embhedeni mhlawumbe khona ezinye ingxabano ekhona ingxabano akanqende ukuyicreate nokuthi akanqende nje ukucreate i-story ukuthi usuthe uwedwa nikuyena ingane bese u3 sesisele siwu2 udadewethu engimlamayo useshadile uhlalela monke enye futhi yezinto esixabanisayo naye umama leyo yokuthi udadewethu usehlalela monke uthi umuntu owamshadisa yimi ekubeni mina ngale date mase ngizwe udadewethu ukuthi ashada ngayo ngangisekhaya ngiyolanda ezinye zezinto zami kuma uma udadewethu ngimbuza ngomshado wakhe ngichazela ukuthi hayi ngashada impela isizathu esenza ukuthi ngishade umama wake wasibiza kumama ngila eGoli naye udadewethu wathi yena udadewethu nengane zakhe akamfuni ekhaya ephila noma efile and useyaxakeka ukuthi why udadewethu uze kushada isikhathi esaphila ngoba bangamhloniphi bayafa njengombongiseni umbongiseni umfowethu omdala ozalwa uyena lo mama osashona
Mana umuntu ozalwa uyena lo mama akakuzali Yebo. ngantweni. Uyangizala nami. Yeah. Ngisho ukuthi umfowethu lo ekuthiwa ekwenziwa ngaye example ukuthi umuntu ongamhloniphi uyafa njenganaye. Okay. Ulinganisa ngengane yakhe eyashona. Thina sasithi yabulawa nje ukugula noma natural death njengabo bonke abantu. Kodwa manje inkulumo mayithi ongangihloniphi uyafa njengoba iyayishiya question mark noma uba. Yini khona izinto mhlawumbe ayisebenzisayo mama zamakhambi noma mhlawumbe nje umuntu omthandazo? Akukho okuphathekayo engingathi mina uyakusebenzisa. Kodwa engikwaziyo ukuthi uma kukhona la ngaphilile khona umuntu oyisebenzisayo imithi yesintu ongena inkinga nayo. Kodwa nje engeke ngize ngibheke ngiqiniseke ukuthi hayi sengazi ukuthi uzenza indoda noma umnumzane ngiyabona ngalolu language leli yabo lelo ukuthi hayi mhlambe angifuni ukulisho ukuthi hayi angazi uma ngithola yena. Yebo. Angifuni ukubeka ngembaba lokho ngoba into enginganasiqiniseko nayo. Njengamanje anifonelani lutho? Uyafonelana nodadewethu mina eyami ifoni akayibambi. Ekhaya pho uhleli yedwa manje. Uhleli yedwa and uke wazama ukuqasha abantu after ukusuka kwami ngo-2016 ekhaya abazohlala naye. Angikhumbuli kukhona umuntu ohlala e2 khona. Ongakuba khona wayesuka eSwazini wahlala naye akayiqedanga inyanga kwalanda omunye wayesuka eMozambique naye futhi wahambe ngavalelisanga naye. Umakoti uyazi ukuthi umama oseke wacela ukuthi uzombatha naye. I'm not 100% sure ukuthi uyazi. Yeah. I'm not 100% sure. Kodwa engikwazi ukuthi obaba bayakwazi udadewethu uyakwazi. Ukuthi mama ufuna umbathe naye. Ukuthi wathi ngoba ngisenawo unkosikazi angisuke wayengabuyi ngizolala naye. Ngesikhathi usayithula intombi ekhaya namalungisela amalobolo yonke into ubengakhombisa ukuthi unenkinga. Abona yena noma ekhombisa kwakukhona nje lokho ukuthi hayi phela nami sengikhulile angeke ngikhethelo yena angeke ngigane umuntu ozothanda yena ngoba lana ngakha ikusasa lami. Yeah. Yena waphila ngendlela akaphila ngakhona waqeda lokho engikwenzayo angenzeli umuntu ngenzela ikhaya futhi kwayena egcineni komsiza ngoba uma ungumuntu especially ongumama noma ungubaba kufanele ukuthi mawuthula kube khona umuntu ozokuzilela. Kube khona umuntu futhi ozokuphekela mawuguga. Njengamanje njengoba esexoshwe umuntu uma ngathiwa kufika isikhathi esinjengaleso uma ucabanga wena ubani ozomzilela? Kunzima kakhulu njengoba kumanje iminyaka ihambile kumanje uhlala yedwa. Uhlala yedwa. Ucabanga ukuthi this year wenza 73 or 74. Yo. Ukufuna khona embedeni ekuleyo minyaka enjalo. Angithi lokho kwakuyinto ya 2016. Kusana nje leso simo mfowethu. Uma mawucabanga wena elinye ithuba lokuthi ugane nje umama ebesakhona nawo umthole imali usangakwazi ukugana amandla amathiwa yavunywa. Yebo engakutshela nje kona okuyiqiniso ukunyuka kwami 2016 ngize la eGoli kwakuwukuthi ngizoyizamela impilo yami ngenze engikwenzayo. Okumanje kukhona umama engihlala naye ezwana nayo engeke ngabathume engeke ngaya naye ekhaya kokuqala ngafika ngakhuluma naye umama ukuthi mama kunomuntu engihlala naye so manje angifuni ukuhlala nengane yomuntu eGoli kungaziwa kubo ukuthi ihleli kuphi ngoba noma igula kuzoba nzima kumina ukuthi ngifone ngithi ubani yagula bazongibuza ukuthi mina ngiwuba ufike kanjani lapho ngathi manje ngifuna ukuthumela abantu kubo wathini wala washaya phansi ngonyawo wathi hayi emzini wakhe
ngathandaza ngacela kuNkulunkulu wangisiza ngathola okuyinxiwa lami khona la eGoli ngamisa leyo mkhukhu yazi ke la eGoli kuhlala endlini zezimbuzi kuthiwa umuzi ngahlala kona ke ngakhuluma nobaba batho baba hayi ngoba lelinxiwa lakho usulibikile abakhongo ungabakhiphela khona sengibakhiphile ngoba lento lena yokuganwa angenzeli umama kuphela ngiyenzela mina nabantwana bami naye futhi uma ngizophika naye kusho ukuthi impilo yami izokuba kwaze kwanzima ke Shamaso nali ekhaya kodwa abakhongi manje sebephumula le mthonjolo eGoli abaphumile ngisho khona phela ukuthi yaze kwanzima kuba hey and okumnandi nokungijabulisayo obaba konke lokho engikhuluma ngakho bayakwazi futhi udwendo lezolusha khona lapha eGoli hayi phela masiqhubeka nje futhi nenhliziyo yami sengiyitshelile ukuthi hayi konke kokwenzela la eGoli kodwa ke usayifisa ukuthola ipeace nawe uma wakho ngiyakufisa kakhulu ngoba end of the day uma wami noma engaba njani ungumamami akashintsheki akathengiseki indawo anginaye futhi omunye engingafuni ukuthi uma usekwenzeka mhlawumbe uNkulunkulu amkhumbula kuqala ngikhaleze ngwenya ngisayifisa impela ongangoba kunodadewabo futhi engike ngakhuluma naye sakhuluma naye siwu2 sasinayo mama besangikhulumisayo isikhathi wayezela eGoli kwenye ifamily ngabiza udadewabo ngacela ukuthi akwesihlale phansi kukhulume wakhuluma udadewabo ezokhala inyembezi wathi sisi sonke lesikhathi besazi ukuthi izingane zakhe ezikuhlukumezayo kodwa manje sesibonile ukuthi uwe oganga ngalesingane uyasonta mama uyasonta uyakhonza nempela yayisontweni ufaka ilokhuyana neribbon impela nje uyaphelela esontweni abayazi lenkinga bamphethe maqozo bakhe engicabanga ukuthi angeke beze bengayazi kodwa umuntu mayezozwa iside eliyi1 bengathatha le story akabatshela sona ngiriswa ngithi mina udadewabo umamncane kimi wathi makhulunywa esho phambi kwakhe wathi sonke lesikhathi besazi ukuthi izingane eganga ngawo kanti wena oganga ngengane ngoba wathi mayebuza umamncane ebuza imibuzo according inkulumo zakho masiyiphendula mangiyiphendula wahluleka ukungiphendula akwangababikho la akathi khona nginamanga khona mangimchazela ukuthi 1 no 2 no 3 ncane wenzeka so why understand uncane yonke into why understand wazi wamtshela phambi kwakho ukuthi thesis wena oganga ngengane ngicona siyeke lenkulumo ngoba iyangigulisa wayena uncane umuntu ongaphilile onesifo senhliziyo okay then office ukulelwa ngakho uthe ikuphi lokho ukuthi i-divorce nangendlela yokuthi sihlanganiswe kwenziwe ipeace between ngathi mina thina nomama mhlambe ke phela lokho akufilayo imizwa ayibonayo kuwena mhlambe iyonqandwa kanjani ke Nkosi yami yona angithi phela okubalekile ebhuti abona ukuthi ngokwami ukucabanga uma sihleli sikhuluma sibhodlelana ukuthi mina ngakhubekala wena wakhubekala mawukuthi kunephutha kalibona kimi ngixolise maye nephutha naye akalibona ukuthi walenza maye naso isifiso sokuxolisa axolise ngoba manje ukuthi sikhumelane umlotha ngoba egcineni ngindodana ungumzali enye inkulumo ezenza ukuthi kube ngathi ngiyaqhelelana nasekhaya wakwakhipha igama lokuthi ngihlelela emkhukhwini eGoli angakhi that time bengisarenda uthi ngihlelela emkhukhwini ngoba ngilindele ukuthi afe ngizothatha ifa la ngathi mina ngaphendula kulo wayengitshele lokho wayibuyisela impendulo ngathi naye angikade efa lo muntu mina enginakho okwami nengane zami okomuntu okwakhe
ngeze ngasho ukuthi even kwelika-baba ifa angizange ngize ngithathe lutho because angimazi ukuhlula ubaba sebesho ukuthi uzazi nazi into zikababa wena ngathi mina ngeke ngize ngiqhamuke sengizothi nginezinto ey'ntweni y'kababa baphi bebephila naye baphi bebemgada mina sengiqhamuka ukuthi ngizothatha u-1 no-2 no-3 kade ngikuphi kwavoyisi yakhe ngayazi ngayala leyo ngathi naye uma ethanda ngeze ngakhipha igama lokuthi uma ukuthi uyathanda kwafa lakhe ngewilini ngabhala ukuthi unikela noma ingakho esontweni ngoba hhayi ukuthi mina ngiphilela ifa lakhe ngikhulile mangaka ngiyakwazi ukuyiphilisa enginakho nginakho engingenakho futhi anginakho. Hayi siyabonga Vuyani, ngiyabonga mfethu udaba lakho kuluzwa noma lobuhlungu nje luyathusa futhi alikholakala ukuthi umzali angafuna ungibatha nengane yakhe ayizalayo. Sijwayele ukuyibona ey'lwaneni lento yabo, iy'lwane-ke ziy'lwane yona hayi ayikulethi ukuthula. Yebo ayikulethi ukuthula ngoba even obaba omncane bamike nginenkinga yabo ukuthi abantu abaphansi kakhulu uyabazi abantu bakamkhwanazi babantu abaphansi kakhulu awasikhulumi thina abakhona ukuvusa ikhanda abancane ababa omncane abancane kakhulu abacishe bebe ngangey'ngane zakhe naye umama and engeke kuze kube lula ukuthi bekhulume bedlula abafowabo bekhona. Hayi no ngiyabonga Shamase, kusho ukuthi kwakusasa-ke sizokhuluma nani okhosini sibone ukuthi nisizakala kanjani. Nathi siyabonga ukusipha nje ithuba ngapha kathuleleni ukuthi sikwazi ukuthi silizwe sathi le story lonke ngoba lapha kusasokhosini sisuke sesincane isikhathi sisuke singasiningi kodwa-ke ngapha yes okuningi sokuvezile naye umakoti futhi sizobe sinaye kusasa sokhuluma naye kusasa. Okay Vuyani, ngiyabonga kakhulu umuntu. Okay ngiyabonga zala. Thank you ngiyabonga. Thank you. South Africa ngicabanga ukuthi nizwele-ke inkulumo kamfethu ayibekayo nenkinga nesimo abhekene naso nje emndeni nasekhaya-ke nalesi-ke esithusayo singakholakali. Siyazi abanye abantu bayabathanda ukwenza amahlaya ngezinto esuke zibucayi. Isimo esibucayi lesi singazi mhlawumbe umoya ubudimoni ingabe yini ukuthi esingenza ukuthi ingane yakho uyibone uyiphendule ukuthi-ke ufisa ukuthi wena umbathe nayo. Mhlawumbe nabantu bengqondo kungenzeka ukuthi nabo mhlawumbe angalekelela abantu abahlola ingqondo nawo naba-counselling ngoba asiye singazi mhlawumbe kubantu ababafelokazi. Yikho ngiye ngithuke nje ngithi ngiya-understand kwethu kumadoda uma ngabe ushonelwe kuwena uyakwazi ukuthi uqhubeke uthole nabanye but kumuntu wesimame lokuthiwa ahlala wena mama zila yabo ongazi ukuthi labantu abasuke bekuveza lokho bayayikhonsida yini imizwa ukuthi lo muntu usuke nemizwa because imizwa ayikazi ukuthi ibanjwe inzila ukuthi umuntu abheke phansi ahlale usuke nemizwa naye akhumule impilo mayiqhubeka naye uyababona abantu noma emkhumbula emthandayo amzilele but-ke kwenzekalani kuyena mhlawumbe asazi ngisho ukuthi kunjalo kumama lo ukuthi sengaza imizwa yakhe imphushe leseni akambathi nengane yakhe. Sengisho nje kubantu abanjengalabo ukuthi uma bebheke nesimo esikanje iyacatshanga mhlawumbe ukuthi singamjaji umuntu ukuthi hawu usibani banengasekho senendoda yabo sengena indoda yes umuntu life have to move on unless kuma ukuthi ufisa ukuhlala ngempela kodwa-ke nothi ukuthi ahlale bese phinde aqhobozele amatshwela akhe kuyathusa nje lokho yabo ukuba umagaya ayidlele into engajwayelekile le yasethusa especially nabantu abamnyama mhlambe kungenzeka kwezinye izinhlanga kodwa sizokhuluma nabo kusasa okhuzini-ke sizwe ukuthi nabo bathini sibasizakala kanjani kodwa-ke inkulumo ephelele ngicabanga ukuthi niyezwile la ekhaya kathuleleni ila the full interview yakho mfethu echaza because njengoba ngisho ukuthi isikhathi asesiningi okhuzini sisuke sesincane but-ke oyifunayo bangangena ngapha kathuleleni bazoyithola sibone ukuthi mfethu simsiza kanjani. Nawe-ke lapha ekhaya uma unenkinga ungeza nasi isihlalo sibekelwe wena ungeza ungathuli kanti unenkinga woza kathuleleni uzokhuluma. Siyabonga nisale kahle emakhaya.